uThixo umfihlakalo kamoya ngisho umprofeti uHadebe uthunywe uThixo kamoya kulo lonke lase-Afrika memukeleni kulo lonke lase-Afrika memukeleni uthunywe uThixo umfihlakalo kamoya ngithi vumani masosha okamoya ngithi vumani masosha. Usuku namhlanje Mahlubi bathi ngesingisi we are being reborn. It's a rebirth yethu thina njengesizwe samaHlubi. Angisho nje Bhungane ukuthi I build up to this day sibonile imangaliso bezenzeka imvulu besidlalela isikhombisa isishanelela izinyanya zishanela indlela yokuthi uyeza size sabona ngisho isaqhotho abakade bekhona la emtshezi sasishaya isaqhothi a day before uzonyathela bayede angikubongele mangibongela ingonyama yamaHlubi kusho ukuthi ngibongela nesizwe ngoba ubukhosi obusekelwe uJehova uphinde futhi bube nabantu eceleni kwabo abafana naye imboni yezwe akwandele umuntu futhi ukuthi sibongele nengonyama yethu emsabayo uJehova ngoba uqala ukuhlakanipha kusaba uJehova ingakho ekwazile ukuthi amukele usizo layo imboni ukuthi akwazi ukuthi abe nobuhlakani obunje obuspiritual amguide ngoba uma ngabe ubukhosi ngeke uzulibuse izwe ungenabo abantu abanobuhlakani obufana nayo imboni yezwe. Usithathile thina sizwe samaHlubi siyisizwe la eNingizimu Afrika esiphansi kakhulu esicindezelekile ngendlela eziningi asicindezelanga futhi umuntu sacindezela ama colonizers sisacindezekile ngisho ke manje iSouth Africa isikhululekile kodwa sisacindezelekile namanje kodwa uBhungane ufikile la esigodlweni sayo ingonyama Langalibalele II wasisula inyembezi wasinika ukukhanya wasinika ithemba njengoba ke usufikile officially angiyazi ukuthi sesibe nama encounters amaningi namhlanje unyathele officially oBhungane omthimkhulu ongonyama Langalibalele ingonyama odlo bonke bakhona namhlanje bayakubuka lezi thembiso othe wanyathela washo ukuthi uzozama ukuthi uzigcine usifukamela uqhubeke nokusifukamela. Siyayicela ke imboni yakithi imboni yabantu imboni yasemahlutshini iphakame. Okuzokwenzeka ingonyama yesizwe samaHlubi izophefumula. Mahlubi ngizotsho kanjalo ngithi Mahlubi ngoba ngazi ukuthi umuntu ola iHlubi. Ngizocela sokufika esikhathini sokuthi ngenze umsebenzi lo enguthunywa amakhosi. Amakhosi Mahlubi angithumile ukuthi angizame ukuhlonipha umprofeti Radebe ngizonikezela ubheki akwazi ukuhumusha lokho kubhaliwe. Bayethe ngonyama ngizawubingelela izihambeli zethu ngokuhlukana kwazo ngeke ngizibale ngazinye Mahlubi amahle izihambeli zethu ingonyama ishilo ukuthi seniyingcenye noma uma nilapha emhlabeni wayingonyama seningamaHlubi uqobo lwenu futhi umanholwa umntwana walapha ekhaya esimthanda kakhulu siyakuthanda baba uZulezwe. Asikuthandi kuphela sikukhonzile
sithi sikhonzile namhlanje sizoshayela isipikili sokuthi ebumnyameni ebuhleni la wakhona uvuka khona sobe siwazivuka nawe. Namhlanje uzawugqokisa ingubo ngokomoya. Imele isikhundla, isipho, umsebenzi walomuntu oyigqokayo. Namhla uzilwezwe baba umProfet Radebe uzovuselela ingubo yoprofeti yemboni kuyikhaya laMahlubi elidume ngezipho zoprofeti. Namhlanje ingonyama iyaloba futhi ibeka imboni esihlalweni sokuba i-spiritual advisor yayo la inamaphupho khona nala iboniswa khona ifika iguqe kwingwenyama futhi ngikhuluma kahle ngiphu umntwana wasekhaya. Ithi inkosi yamakhosi abadala abathi namhlanje akube kanjena umdala uthi namhlanje akube kanjena utho ngenhla ongabonwayo uqamatha umvelinqanga uthi asithathele endlela. Ingwenyama ke iyazibophezela futhi iyazinikela ukuthi ngokomoya kabe khona umntanayo phambi kwayo ayihole. Nkulumo ingonyama isiphelile Mahluba amahle nehambeli ngizawubuyisela kuyingonyama nakuye uLokhuzane ophethe uhlelo aqhube nohlebo longibathisa kodwa ngithi ayeye masosha ayeye phambili masosha phambili. Ngonyama silesikhulu ukumsondeza eduze kwakho Ngonyama. Silesikhulu Ngonyama yaMahlubi, ingonyama yenza umsebenzi wokuhlonipha uzilezwe imboni yesizwe saMahlubi. Ingonyama uLangalibalele II iyawenza umsebenzi, izibambele ilekelelwa inkosi nembongi. Baete Ngonyama ngizocela uzwelezwe kanye neNgonyama sibahlalise phansi ngokuthi mebehleli phansi sesibanika isicoco ukuthi ke sebezosebenza ngokubambisana kusukela namhlanje akusoze kujike. Baete sesithi ke siyacela ke lokuthi imboni ngokusemthetheni isigcotshiwe yaphakanyiswa yahlonishiswa isimukelele ukuthi cha nangu umsebenzi yawuthatha. Mahlubi Bayede. Bayete Ngonyama silwesikhulu saMahlubi. Angibingelele inkosi uNonkonyane ozwe manje wagibele emotweni weza manje. Angibingelele inkosi uRadebe waseXhopho kumina nje ngabafobethu ya noma ke protocol kodwa kabufobethu nje lapha uyazi amahluba njalo amahluba nothando yikho ningamangali makuthiwa musula uyihlubi ungakwadi kunjalo vele. Angibingelele inkosi uDlomo
waseKokstad ekuyena ongamkela izolo mangifika la ekhaya. Angibingelele umeya wethu uJabu Mbele. Wase Inkosi Langalibalele Local Municipality. Angihloniphe wonke amakhosi, angihloniphe zonke induna zethu ezikhoyo namhlanje, kakhulukazi ngikhahlele lapho kwikumkani yamampondo esibe nobudlelwane obuhle obukhulu kakhulu. Yasenyandini ikumkani uNdlovuyeza Ndamase in his absentia kodwa une delegation anayo namhlanje. Sibonga kakhulu ukuthi nifike namhlanje. Nabo bazwe namhlanje bagibela namhlanje. Honorable members of the Royal House uNdlunkulu nabo bonke abasondlunkulu asibahloniphe. Executive members of Inkululeko Yesizwe Association, inhlangano yenkolo enkulu eMzantsi Afrika, ayikho endlulayo le. Inkulu kabi. More than 10 million followers. Eyona enkulu eMzantsi Afrika. Universal Peace Federation ephethwe naye umama uMother Moon esakhe ubudlelwano obukhulu over the years. Siququzelela imindeni nokuthula ezweni. Ephansi ephethwe delegation uReverend Kamara. Sibingelela ipresident abathwali bemithi Traditional Healers Organization. Asiyekeni ukubiza izangoma iwitch doctors. Igama baphiwa abokufika kule ndawo. Asiyabahlonipha ke abelaphi bendabuko. Siphetheke upresident abathwali bemithi. Shabalala ohamba ethimba lakhe. Leaders of the Council of the Revelation Spiritual Home, leaders and members of the spiritual home yanibingelela. Friends umndeni okhona wam namhlanje nomndeni omoya ngisho ke namasosha omoya isizwe esikhulu kabi somoya esikhona. All protocol observed. Singahlala phansi. Once upon a time, Africa was recognized as the hub of spirituality and the place of infinite wealth and power. Today, Africa ranks amongst the poorest and confused continents in the world. Political influence contributes a small fraction to the mental slavery. Spiritual confusions didekile kwizinto zikamoya. Political influence contributes a small fraction. Ipolitiki ayimoshanga kakhulu ipolitiki kulolu daba. To the mental slavery and spiritual confusion and black jealousy suffered by the African people. It is the negligence of African spirituality by Africans that has caused for the state of deterioration in Africa. Thus, I believe Africans need to acknowledge the power of the African people lies in her spirituality. Although our history is recorded as that of a people that lived in absolute darkness prior to missionary and colonial invasion, regardless of the fact that much about Africa has been falsified, we can never dispute the fact that our history was disturbed. African people were eroded from their ways of life, from their creator, Mvelnqangi, uQamatha, Mudimo, Muari, and their ancestral guides, idalwa zabo. Thus today,
we are gathered here to finally get back on course and write our history through the lenses of the African people. In a speech done by Harold Macmillan, British Prime Minister, on February the 3rd, 1960, to the South African Parliament, Cape Town, he said, "The wind of change is blowing through this continent, and whether we like it or not, this growth of national consciousness is a political fact." Back then, it was the political winds that were blowing. Today, it is the winds of spiritual change that are blowing in Africa. And slowly, but surely, Africans are waking up to the fact that foreign religions have never played a significant role in encouraging African consciousness. I have stood before many great and small, taught about the African message. I have repelled against individuals and organizations who wanted and continue to want to silence me. But here I stand today, restoring one of the biggest African nations, Ihlubi nation, Amahlubi, Sizwe Samahlubi, being restored today. My inauguration today cements my mandate, that is to restore Africans back to their true ways of life. Which held traditional leader Ingonyama Inkumkani at high regard. A path that recognized and accepted the guidance of Imboni, who was always on the right hand of the side of kings to give spiritual direction. Today we right the wrongs of the past. Today we bridge the gap between traditional leaders and spiritual guiders. Today we claim back the power of the African people. This day has been ordained by the heavens. Before today, I received a revelation to assemble a spiritual garment that would signify my position as the spiritual guider for Ingonyama Yamahlubi. It was revealed that this garment will be displayed in the royal house even after my ascension to the spiritual dimension. It is said that the last spiritual guide for Amahlubi nation was King Langalibalele II. It is said that Ingonyama possessed the gift of spiritual foresight and the gift of rainmaking. Omafuza abafulele njengelifu lemvula. Furthermore, Ingonyama, before going to war, would receive a revelation to pierce the ground with his spear, and blood would sledge, and he would dip his hand in the blood and sprinkle it at his back and proclaim that his guides were with him and the rest assured he would conquer. As it was in the past prior foreign invasion, let it be so moving forward. Makube njalo ukuya phambili. Bayethe. Bayethe. Ngonyama. Nezikhulumi zingenile zadedelana. Siyibona nazo zimbongela umuntu omdala
ngalomsebenzi omkhulu kangaka awamkelayo namhlanje ngaphansi kwesizwe samahlubi. Kunobukhosi bakaZulu obufisa ukuthi bube ingcenye yethu ngokuthi baseke emanzini amnyama phansi kwefu elisabavelele babese bethi bazothumela ivideo, so kuzoba khona ivideo irecording ezodlala esocela ukuthi siyibuke. Kubaphathi bohlelo banamuhla ngikhuleke enkosini yesizwe samahlubi nobuholi bonke besizwe mazingena ahlukene. Ngibingelela imboni yakwantu ubaba uZwilezwe nesizwe sonke ngiyabingelela. Mina ngumntwana uThulani wasezibindini kaGqikazi kaSolomoni kaDinizulu kacetshwayo kaMpande. Kuyintokozo enkulu kimi ukuba ngingxenye yomkhosi omkhulu kangaka lapho kubekwa ngokusesikweni imboni ezoba umaluleki wenkosi nesizwe kwezomoya. Mangiqale ngokubongela inkosi yesizwe samahlubi ngombono obuhlakani eyintweni ezimbalwa. Okokuqala nje ukuqonda kwenkosi ukuthi isizwe esikamvelinqama ngakho ukusihola ngempumelelo kudinga iseluleko neguidance ngokomoya. Sikushayela ihlombe lokho. Ubuhlakani futhi bokwazi ukuhlukanisa isizwe samasosha okuyisizwe somoya nesizwe samahlubi ongukuthi imboni ayinawo umbango wobukhosi ngoba yona ingumholi wezomoya iyeluleka futhi ixhumanisa isizwe nezwe lomoya ayingene ekubuseni kwezwe. Abanye ke bazothi lo mkhosi owenzeka namuhla inqophamlando, kodwa mina ngithi qha akuyona inqophamlando, kungukubuyiselwa kwalokho okwakunjalo ngesikhathi sakudala, i-restoration lena. Ngoba noma ungaya kuyo incwadi lena yamaJuda uzothola ukuthi inkosi yamaJuda uDavid yagcotshwa umprofeti uSamuel uma ngingaphosisi, okusho ukuthi impela lapho khona inkosi ebusa isizwe ukhona umeluleki wezomoya ukuze aphelelise ubukhosi. Ngiphetha ke ngokubongela baba uZwilezwe ngoba ngiyazi ukuthi injabulo yakho isekufezelisweni kombono wakho okungubuyisela lokho kwadukisa endaweni yakho, i-restoration. Sengathi ke inkosi yesizwe samahlubi nokuthandaza kwethu kumvelinqama kungenzeka ukuthi namanye amakhosi ezinye izizwe abe nawo lo mbono obonwe inkosi namhlanje, abasondeza abaholi bezomoya bavuke bembathe amakhosi ukuze ubukhosi bethu buhambisane nomvelinqangi ngoba bungobakhe. Ngiyathokoza. Mandibulise kwisizwe sonke samahlubi, uZwilezwe na wonke umuntu ofikele kulomcimbi omkhulu kangaka. Ndikhona ngokwenhliziyo, kungako ke ndithumele unkosi oludada ozomela mna apho kulomcimbi. Ndivuyisana nani kakhulu kulomcimbi xa uZwilezwe abekwa as a traditional spiritual guide. Ayonto intshale, ayonto iqalekayo. Abelungu bafikile phakathi kwethu bathi zi-advisors imboni, of which kufuneka ngezenze njengokuthanda kwabo. Hayi ngokokwethu imboni zazibona zilungisa kwathi masisuke ngoba ziyasilumkisa enze bangakwazi ukufumana amalungelo babasixhaphaze njengoba besenza. Sibuyileke kanye ibuyile le yamahlubi, ibuyele nezinye sabe sisebenzisa yona lesingamakhosi. Mahlubi nawusixolela. Siyacela ngemvume yenu. Ukumkani uthe xa exakekile wathi kodwa ke Mampondo, hambani nale ngubo.
asidelelanga amahlubi xa nisombathisa umntwana wenu. Kodwa ke into siyaziyo yoba umntwana akazange abe nengubenye xa ihlanjiwe enye iba khona yombathayo. Asithobanga into eniyenzileyo. Andithi zawuthi ndizamombathisa mna ndizawucela ke kukuvume yenu uba ndimombathise okanye nimombathise namahlubi umntwana wenu uba ngaba kunjalo ayizuyenza mna. Kodwa ke ndifuna imvume yenu uba ndiyenze okanye ndingayenzi. Okay. Asibonga uzoyidlulisa Bayede. Andizuchitha xesha lide noba ndiphazamise umsitho. Iphakame egameni lobukhosi eMpuma Kapa yonke njengosihlalo of the Congress of Traditional Leaders of South Africa kwelaphondo. Lena indoda yenye yamadoda endiwathanda kakhulu nandithanda kakhulu. Eke yandihlamba le ndoda yakhupha zonke izimnyama ezikhoyo. Sakuxhasa xhasa nqana ukudidisa siyimana siyithatha kodwa samana siyiba ngenye imini enzela uba kuba lena inkosi ikisibizi isenzela izinto iyawuhlala ingowakho enguhlubi lakho. Siyakuqinisekisa awumpazamo le uRadebe. Indoda yamadoda imboni yemboni le. Sozi kulahlekise. Baba imboni sizothi kuwe ungumntwana walapha ekhaya siyakwamukela. Siwumkhandlu wenkosi Langalibalele. We like to congratulate you, Baba, and we are going to work with you wherever you go, wherever you are. Ispirit sethu sizobe sinawe noma thina physical sizobe singekho. Ngiphinde ngithi kubaba wami ngoba ubaba wami ubayede. Ngithi baba namhlanje phambi kwabantu phambi kwesizwe sakho sizoyishintsha iFort Danford Museum. Sizoyishintsha sibize inkosi Langalibalele Cultural Museum. Uthunywe uThixo umfihlakalo kamoya. Uthunywe uThixo umfihlakalo kamoya. Ngisho umprofeti uRadebe uthunywe uThixo kamoya. Kulo lonke lase-Afrika memukeleni. Kulo lonke lase-Afrika memukeleni. Uthunywe uThixo umfihlakalo kamoya. Ngithi vumani masosha.